Class music entertainment. It was like makufika abantu ningiphike lesikipa sami nishisa ningavumbeni noma ubani angene endlini kisses noma ningaphumela eminyango yedwa wena iqalazisi I think bangilandelile majita ningifihlisisi no dula ekhaya senza into kanjalo usuqhamuka ugcwele igazi lento ngishayisa ngovalo phuma manje ngakaqhamuki noyedwa wabo whoever bakulandelayo sifuna ungene einkingeni zakho awu bafowethu seninahlwa nina nginthemba yazi ngashona nokushona jabulo khuluma naye lo mfethu wakini ngiyakucela seyazwele lo mjito kwesikhashana ngaquba simqashisa wenzeni before ngidecide ngiyavuma khuluma mdushe shisa fast imfethu mase uyaqasha shuthi kunomfethu ongijontshela ifone yami beshova amakhadi then unkosiwa nginika itip wasemkhomba ngekhanda mengithi ngiyayicela ifone engishaya ngomzimba ngase ngiyadina wayiphika futhi wathi mina ngimjwayela amasimba ngeke ngisayithola futhi noma ngabe sekuthiwa uyena then ngingabona ibhodlela ngase ngilishaya ekhanda mangithi ngiyambuka uyableed igazi lithela mina ngithe ngithatha ifone ephaketheni bengathi uyaqina ngakhetha ukubaleka ngizohamba kusasa cela ningifihla ngena kodrop sokhipha ebusuku ngeke uhambe kusasa they didn't know seshonile umjito seyatrend while usithe send location uyabafenda few minutes kwazwakala ngenokho isimo sabed ngenani umdula kodrop nimthatha uqashe kuwona njabulo ngeke sifele into engekho ngishilo hayi ucabangani wena hayi akahamba